Malume, Ehhe. ngiyakuthanda. Kodwa khona izinto ozenzayo mina engingayithandi. Ngizozisho manje nawe uzosho izinto engizenzayo wena ongayithandi. Okay. Yebo. Manje siyakusho wena uyaqala futhi. Uzoqala usho. Ngisho mina izinto ongayithandi wena ozenzayo. Ehhe. Okay, mshana wami. Uyabona mshana wami ngiyakuthanda. Kodwa angiyithandi lento yakho ukuthi uzohamba uye esikoleni ungandlulanga uze undlule uma ubuya esikoleni ngabo 4. Malume uma ngihambe late. Kodwa manje nje Malume, zama ukubona ukuthi wenze njani. malume. Ngiyakuthanda. Kodwa angithandi uma ngihambe nawe etown bese wena uma nabantu isikhathi eside ukuxoxa uxoxa. Kodwa manje nje ndoda phela abantu manje uma bengivimba bengijabulela befuna ukukhuluma nami kumele ngenze njani ndoda? Kumele ngenze njani? Inkinga mina ngiyama laphaya ngedwa manje. Uxoxa isikhathi eside. Hayi ngiyakuzwa. Alright, okay. Ngiyakuthanda. Yes. Kodwa angiyithandi lento yakho ukuthi ke wena kuzothi makuphele mhlambe something la endlini. Awusho wena into uma isizophela. Usho into isiphelile. Ngiyabekisa fana nempuphu nje. Awusho impuphu ukuthi hayi impuphu malume isizophela impuphu bese ngenza ama arrangement sibone senze njani sithwele impuphu. Usho wena makuthiwa nje impuphu isiphelile gebele nqe ayisekho hwe. Hawu, mangithi awuyopheka ayikho impuphu. Wathi uthuleleni sonke lesikhathi. Fana into zakho mhlawumbe zokuchoba unga kesinye isikhathi ukungasho ukuthi ziphelile ngoba ngizwe kuseni manje awuchobanga ngani? Into zokuchoba awukhuluma ngani phona kusenesikhathi. Angiyithandi leyo. Malume, Yeah. ngiyakuthanda. Kodwa angithandi ukuthi uthi uma ngibuya esikoleni ngenza umsebenzi. Ngisuke ngikhathele, ngidinga futhi nokuyodlala, ngiqaqa ingqondo bese ngiyabuya ngizofunda. Ngingathi nje uma ngibuya esikoleni ngihlale phezu kwey'ncwadi. Ngisuka kuzo iy'ncwadi esikoleni. Sekumele futhi ngizogibela phezu kwey'ncwadi ngisho ekhaya. Awona manje usufuna ukugcwala indawo yonke. Angigcwali indawo Unalana yonke, suke vele malume. umele Ngiyoqaqa undlule laphana kumele umqondo. ukukline ubone izinto ey'short ubone ukuthi kumele wenze njani ukhiphe inyama kumele kuzophekwa ntambama. Hawu, malume. Eh, Wena usuke udleni mina uma ngingekho ngisesikoleni. ngiyabona ukuthi ngidlani noma Nami yini thina ngizobona leyo uma nazo. ngibuya ke. Ngizobona uma ngibuya kodwa ngiyakudinga ukuyodlala. Okay, ngiyakuthanda kodwa angiyithandi ke lento yakho lokuthi mina nama so WhatsApp makhona izinto ongisendela zona ungisendele ngo view once. Yini lo wenzayo? Wena Malume, wena kakhuzani ka ngisendela ngo oh view malume, once. why wena ungafuni ukuthi mina ngikusendele ngovuya? Shuthi wena ufuna ukuyongiceba kumama ngoba phela sizohleba ngomama. Manje kodwa mina ngikusendele ngo view once Usuke nje. ngingafuni ukuthi umama athole iproof uma ukuthi usuyangiceba ukuthi mina ngihleba ngaye. Hayi lento ya view once. Hayi. Malume, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda kodwa angithandi ukuthi uma ukade uhleli nabangani bakho la endlini bese abangani bakho beshiye bengcolisile. Hey ubaba, kanti wena uyini la ekhaya? Eh malume, Kumele ngenze njani kahle? Eh malume, angithi ngisuke ngiklinile. Ngisuke ngiklinile bese abangani bakho bayafika bangcolisa bese beshiya kanjalo futhi. Wena ungaphatheka kanjani? Ngiyakuthanda yezwa. Kodwa ungihlanyisa la. Ho, says ngiyakuthanda. Kodwa angiyithandi ke ke lento yakho lena ukuthi wena uma uya esikoleni wena kumele ngikuvuse kawu 44. Ngikuvusa ngo-5, ngikuvuse ngo-quarter past, ngikuvuse ngo-half past 5. Kuyomele ngize ngiphume ngihambe awuvuki wena. Umzimba usuke ukhathele. Usukhathele umzimba ini ngoba ngama Saturday la wena uvuka ngo-4, ngo-past 4 ubuka i-TV ishaya phezulu i-volume, ubuka opopayi, ubuka ingoma ngama Saturday nangama Sunday. Kodwa phakathi neviki awulala into umele uzuvuswe. Malume, esikoleni asifundi kuphela siyadlala. Phakathi neviki ngisuke ngikhathele bese kuthi ngolesihlanu ngumzimba angazi noma uyezwa ukuthi kusasa siye esikoleni bese ngivuka senge-right. Malume, Yeah. ngiyakuthanda kodwa angithandi ukuthi uma usilandile esikoleni after school ufike ukwatile bese usithethisa sonke. Sikusithethiselani sonke. Wena ufuna ukuthi wena malume uma ujabulile sijabule sonke. Uma ukwatile sikwata sonke emotweni. Yes, sesemotweni nje angiyithandi lento yakho leyo ukuthi wena uma sesilaphana emotweni nezinye iy'ngane wona usufuna manje utreat special ke wena usufuna manje ukuba phambili usufuna manje mina wena manje ngikuthathe ngikubeke phezulu ngazi ukuthi manje wena awufuni nje ukuba njengezinye iy'ngane. Eh malume, wena ngifike ngibuze something wena uyangisiba awufuni ukungikhulumisa. Ingane leyo nto lesuke ingajahile so sesingayikhuluma nje nala endlini. Eh malume, ngizoye ngifuna ungiphendule emotweni. Hayi, hayi ngeke. Hayi, ngeke. Asikaqedi, angikaqedi.